Mama. Ja, wayengifundisa. Ma uvele gogo. Oh. Washona ugogo wakho. Kudala nje futhi ashona. Wasuka nje mama washonela. Hayi, indaba yakudala nje kodwa washona. Ma, ungichazela ukuthi washoniswa yini? Yazi, solo siyokhuluma ngelinye ilanga, asifunde la. Mama, yazi ngiyakhathazeka nje uma ngazi ukuthi ugogo washona kanjani. Mina nje angikho into ekukhathaza ngoba ngiyaqonda ukuthi ugogo washona kudala ungakabibikho. Mama, abanye abantu bashona, abanye ogogo bashona ngezifo, abanye mhlawumbe uNkulunkulu usuke sebakhumbula. Ugogo yena washona kanjani? Angifuni ukukhuluma ngale nto yazi, kodwa-ke ngizokutshela ngomntanami. Ngiyayisola kakhulu. Angifuni futhi nawe ukuthi uyithole usuwenza izinto ubani. Hayi bo. Indaba manje. Mina yini? Wena usukhala manje bo. Awuze namanzi, awuze namanzi. Indaba. What's the man phone? Yebo baba. Mina sengicabanga ukuthi kumele siyisukumele le ndaba leyo ukuthi ukufa ubaba. Ya, kumele sizame ukusukumela yona. Ngifuna nje jike la. La ikasi. Mhm. Nina madoda ngizwa lutho ngokushona kwababa. Mina ngizwa lutho. Wena Mthunzi? Nami bengangezwa lutho kodwa mengizwa nami ngicwaninga kuthiwa wafa ngesibhamu sakhe. Ngithathaphi ulwazi olungaka manje? Ngoba ngisho mengicwaninga kahle. Ngihlaziya ngikukhiphela ukuthi wafa ngesibhamu sakhe. Wena uqonda ukuthi umuntu esizothola isibhamu sababa uyena owenze le nto? Kanjalo. Webafo, wena awukukhathi ukufa ubaba. Mami, angisakhumbuli kahle baba. Hayi bo bafo uqonda ukuthini masubuza mina lokho? Hayi ngiyabuza nje ukuthi awukuphi. Ngifuna ukwazi. Sekubona ngathi usolamile phela manje. Ngithi ngiyasho ngifuna ukwazi. Abantu bakhe bekuphi yena? Ubaba uhambile ekuseni wahamba kuthisha bebe-workshop. Akangabuyi. Sezwa sekuthiwa ntambama ushonile. Nathi sazi kanjani ukuthi omncane wahamba wayombheka. Kodwa akabuyanga nje nento esile nje ukuthi kwenzakaleni. Ezithi nje ushonile ubaba. Lapho asimazi noma bekathi wasitshela ukuthi uma ukuphi lokusaqala nje ukukhula besikhula nje kanje besingamazi uma Sabele nawe uyabona labantu sebeqala ukusola sola nje. And futhi ungathiwa bayathola ukuthi yimi wenza le nto. Ngathola esikhulu kabi sijeziso. Ayikhona ngimbonile nje la kubuza ngayo. Ya nami ngiyabona. And futhi ngiyambona mhlawumbe lesihlalo lesi lesimfaka amaphiko. Kanti lesihlalo lesi kumele ngoba esami. Oh, mana. Bengithanda ukubuza la. Ya. Yindaba wena wenza izinto ey'kanje? Ngiyo understand mina Sabele. Ubaba ngilo kakhulu naye izimpi zakhe ngizilwa naye ubaba. Ngacishe ngafa. Ulwa nobaba wakho izimpi? Ya, ubaba elwela sona lesihlalo. Elwa naye, wayelwisana nothisha lo. Thisha lo thisha ubaba. Ubaba sisithi asikhulule sishumbane. Samkhuluza. Wasesekhuluma nami nje ukuthi isihlalo kuyesiningi. Ingakho wenza lokho. Ngoba sesithi ukuthi isihlalo lesi sesizothatha into. Ngoba nayo into uyidonsela amanzi umsele ngalehlala kahle kuzo. Ungaqiqi ukuthi mina ngizomcisha. Ayikho indlela engenza ngayo. Hayi lesihlungu lesi ukuthi ukhule ngaphandle kwababa ngiyasazi nami. Mina ngakhuliswa uma kuphela. Ubaba ngimazi. Ayisori sami. Awuda nakho uphulile nje ngaphandle kwakhe ubaba. Ngakwenza ukuthi ukhule ngaphandle kwababa wakho. Ya mina ngikhule ngaphandle kwakho baba kodwa ekugcineni ungibhengelelile. Pho wena usungazibulala ubaba wakho ngenxa yesihlahla. Awukade ngakucinga yazi. Hawu ukhona nje wongasaphumi. Hawu inkinga nje ukuthi ngisaba nje into encane nje yabo. Kodwa hawu ukuthi nje yabo bethu ekhaya bengizokusebenza yabo. Asangumema. Hawu bengizokumema yazi. Sorry ke kodwa next time ngizokumema ngizokumema. Hayi mawuthi kawufuni ngimema ngazi mina uba omunye mina uma ungasangimema. Hawu khuleka next time ngizokumema khuleka nje. Mina hawu ngiyazi ukuthi uzoza ngiyohlala ungezi. Hawu kahle. Ungilethele nge-tray. Ah khuleka ngizokulethela. Ngizokulethela into ezincane lezo. Mngani uzwileni ukuthi khona imoto entshontshanayo ngoba sihamba kancane njena nje ebusuku. Awukahle bo oh. Zihlezi zikhona kuthiwa zimawe hayi mina nje angisakholwa leyo nto. Hey, ukho iphi ingane yakho vele? Usesontweni ngicabanga ngisho usebuyile kodwa manje. Awungcono hayibo. Yazi izolo bekufika uzinhle ekhaya. Hayibo senama ebekhala mina ngicabanga. Ekhala ubabakhe. Angazi kanjani ebuye emsebenzini bambulalile. Mfethu yazi mina mfana ngiyamzwela yazi. Phela cabanga uhlala nobhuti wakhe nomama wakhe ake nomama wakhe nje akamazi. Yabo nje ukuthi isono fana lesi. Abana buhlungu nje lokho. Bidile bale ngayibeza insuku angazi ukuthi indaba. Ebengibuza ngokuba ngicabanga. Nje nje fana angimtshelanga. Yo. Ngane nami siyazi ukuthi nje mina yazi. Uma wami wafa ngenxa yami eyifana. Mageba. Ngize entabeni ezimnyama ngoba ngizocela uxolo. Ya, nakusasa ngicabanga kuye kulenyanga le yakusebenzela. Ngifuna ukuthi nanokuthi ungixolele indaba ezitha. Ungixolele ngale phutha lami ngalenza. Ngalihlalo lezindaba ezitha. Kwakumele kube sami. Wenze iphutha ngokuthi sithathe sinike kulento. Ungixolele indaba ezitha ngakho. Ngithi le ndaba le ngoba ngiyazi ayibalulekile le. Ungixolele indaba ezitha futhi ngiyazi uyangizwa lapho khona. Ngiyaxolisa. Phutha lami leli. Ngifuna ukuthi indaba ezitha ungivulele. Usabeleke indaba ezitha. Hayi mfana Thabiso. Anazi angazi nokuthi ngenze njani mfana. Selokhu kushona ubaba nje. Sisi wami akadli, akafuni kudla. Nami nje ngifila sorry for yena. Hawu boy. Kuyolunga. Ngelinye ilanga bro. Walokhu khala. And into engiphatha kabuhlungu ukuthi ubaba ushonile asima akakasitsheli nokuthi ubani uma wethu abona nje. Uma yona usho ukuthi uma wakho awumazi. Lutho mfana angimazi nje nangokhala. Angimazi isidalo mfana uma wenza kanjani kodwa ubaba wakho lento yokuthi engakutsheli ukuthi ubaba uma wakho. Kahle kahle wona Thabiso besezositshela. Ayikosho ukuthi-ke babulala asemamduku. Lokho. Kodwa sokuthi benze lento bethu. Alokhu ngixoxa ngento ezovuka bethu ukuthi benze lento. Ngiyakuzwa mfethu. Ya, nanga niyazi ukuthi sisebenzisa iminyaka eminingi. Ya, iseminingi inyama nayo sisebenzisana. Ya. Ngifuna ngisize la ngigeze ngikhiphele lesinyama lesi enginaso. Ngiyazi ukuthi uzokwenzani la. Into engifuna ungithembise ukuthi okuzokwenzakala la, kusala la. Ya. Okunye futhi uma sisuka la, uhamba ubheke emuva. Okay. Sesizoqala-ke nje. Amabhadi nemoya emuva ihlala khona la. Yo, ngaze ngakhathala manje. Uphekile kodwa? Ya, bese ngiphekile. Yini kwangathi awukho right? Ngi-right. Woza lana soxoxa. Ngiyazi Zinhle, ubaba wakho ngimthanda. Nami kahle ngokunjalo bengimthanda. Kodwa manje kuzodingeka ukuthi uqine. Isikhathi sokulibela isikhala asisekho. Kodwa bethu noma isayindluli lento, kubuhlungu. Angazi ukuthi sisazophila kanjani ngaphandle kwababa. Nanoma sinaye asimazi. Impilo isinzima nje. Mina kumina nje kubuhlungu ngempela and akudluli. Ngiyazwelana nawe Zinhle. Nakimi kubuhlungu kodwa nami kuzomele siqine manje. Ziningi iy'ngane la ngaphandle ezingenababa, ezingenamama, kodwa sikhona ukuphila. Nathi asithembe uNkulunkulu ukuthi nathi sokhona ukuphila. Ngiyacela sisi wami ungakhali. Bethu nje kuzongizama. Kodwa nje angiboni ukuthi impilo isazofana nakuqala. Ukungabi khona kwababa kwenze umehluko omkhulu kumina. Kubuhlungu ngempela. And futhi kumele sizame ukuthi sithole uma ngoba angiboni ukuthi mina ngisazokhona ukuthi siphile ngendlela ebesiphila ngayo. Kumele nje sifune usizo sikwazi ukuthi sithole uma. At least-ke noma singathola u-anti-ke noma oyedwa wabo. Ngiyakuzwa kodwa kuzodlula sisi wami. Maria. And then you can get away from their mark. Bafo. Ibafo, insizwa zakudinga lapho. Ubani manje lapho? Mthunzi uthe ngikucele. Mthunzi ucelelani ma Mthunzi? Ngathi athi usezilwa lo daba leli sibhamu. Bhamu. Ya, lesibhamu lesi ukuthi angazi isibhamu lesi sabulala ubaba. Asambele. Hayi mina khona into engisazoyilungisa la, khona into engiyilungisa. Hey, okay, ulungise ngiyabuya. Mina ushango lakhe.